Sanibonani nonke masosha omkhonto asethemba ukuthi niyaphila kuwumsombuluko. Niyabona bantu bakithi lesi sikhathi esiphila kusona. Isikhathi lapho khona amaxoki aseveza aphumela obala. Siphila esikhathini lapho khona amaxoki angasenawo amahloni wokuxokiza nje. Ngoba phela bona sebeyitshelile ukuthi bakhuselekile kulesi simo esizithola sikusona. Bayibona bona sebe right ukuthi hayi akusekho okuzobathinta. Lokho ngikushiso yini bantu bakithi? Ngikushiso ukuthi ngike ngathi mangifunda amaphepha la izolo ngiyacabanga ukuthi bekuyi Sunday Times noma iSunday World kubhalwe indaba ngale ndoda le kuthiwa uMatthew Phosa. uMatthew Phosa kuthiwa ubhale incwadi le ncwadi lena imemoir mabesho bekweteza. Kuthiwa le ncwadi ingamakhasi angamakhulu amabili 200 pages. Kodwa kulamakhasi angamakhulu amabili into eqanyisiwe amanga nje. uMatthew Phosa uqamba amanga alihlaza cwecwe. Uthi uMatthew Phosa ama-Gupta adonate imali engango 20 million. Le mali bayidonate kodwa bebe inhloso yabo bekuyidonatela iANC. Bedonate iANC izokhankasela ukhetho. Kodwa le mali bangayithumela kuANC, bayithumela direct kubaba uNxamalala. Uyayibona leyo nto ingamanga nje. Why ngithi ngamanga lento? Ngoba phela uma umuntu ezothunyelwa imali engango 20 million kodwa kuthiwa leyo mali eyombutho, lo muntu kodwa ebe engeyena usikhwama noma uTreasury General walowo mbutho, kusuke kuchaza ukuthini lokho? Ungadonate imali eningi kangaka eyisamba esiningi kangaka, siyazi imithetho yama PFMA Public Finance nabo FICA Financial Intelligence, bese uthumela u20 million uthumele straight kupresident kodwa ungawuthumeli lapho khona uzorishwa uTreasury General. Uyayibona nje kwayo leyo nto ukuthi i-raise ama red flags, ayiyenzi sense, ayisiniki umqondo wokuthi siyibuke sisho ukuthi cha impela ingenzeka into enje. Okwesibili ukuthi phela uma kuzothunyelwa umuntu imali engango 20 million, into esiyaziyo ukuthi kune financial intelligence lapho khona ekwazi ukuthi umuntu mayezothunyelwa imali engango 20 million, ikakhulukazi lowo muntu uma kupresident lona osuke efungile eParliament, uma lo muntu ezothunyelwa imali engango 20 million, kuba khona abantu abazokwazi ukuthi leyo nto beyiseshe, kuba khona ubufakazi futhi obukhombisayo ukuthi ngempela lo muntu wawuthola lo 20 million. So into engasiza uMatthew Phosa ukuthi njengoba eseyibhalile lencwadi, akahambe yovula icala kumaHawks, evule icala kumaHawks elivulele ukuthi bekwazi ukuthi bezoyilandelela le 20 million le akhuluma ngayo ukuthi phela ubaba uNxamalala wayithatha wazigodlela yona. Ngoba phela ayimsho ukuthi naye iANC ibingeke ithule yazi ukuthi imali yabo ye-donation bekufanele basize isesikhwameni sikababa uZuma, useyigcinele yena. Ibingeke ithule iANC ingenzi lutho. So uyabona nje ukuthi uMatthew Phosa uhubhuza amanga, usekitaza abelungu phela, wenza lento ejabulisa abelungu yokuthi phela uZuma nje must die by any means necessary. Kill Zuma by any means necessary. Kuyaphoxa ngempela ukubona ukuthi ngempela uma sithi siyabukisisa nje ukhongolose
kusho ukuthi kuyiqiniso ukuthi ubaba uNxamalala was the last one of the real breed of struggle icons. Sekusele imvucu yodwa lapha kwagogo, kusele nje imvucu abantu ozwa kuthiwa ama-struggle stalwarts, kodwa sibazi labantu, siyatshelwa sitshelwa ukuthi hayi ba ama-struggle stalwarts, kodwa abazi lutho labantu. Bavela nje bona uma sebebona ukuthi sekuhlukumezeka amafutha abo, sebebona ukuthi hayi ngathi impela sekuphushwa le black agenda kakhulu, ubabona sebeveza amakhanda. Niyabona abantu bakithi, abantu abafana nabo Matthew Phosa, siyabazi, ngeke besidide, futhi siyazi ukuthi nalobu rishi babo njengoba berishi nje, phela uMatthew Phosa is very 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 wealthy. Ungomunye singambala sithi in fact if he's not a billionaire, he is almost a billionaire. Kodwa uma singathi siyawulandelela lo mnotho sizothola ukuthi lo muntu uyisichuse, uyafana nabo bonke abaningi lekwagogo okuthiwa they are wealthy but they do not have power. Labantu they are wealthy but they don't have power. They can't influence anything. They are being influenced. Labantu bayacontrolwa, bayaluswa, bona bajabulela ukukitaza belungu belokho bekhuluma lamanga abawakhulumayo. It is very disappointing, kodwa it is not shocking or surprising. Vele lokho sikulindele. Ubaba uNxamalala kwathiwa unendle eDubai le, imansion. Sathi thina sicela itayitela, la ngavela itayitela. Kwaqhamuka nomunye wale kulombutho omunye lo sushiwa abantu bebeloshiwa abantu lo mbutho lo umbala obomvu engeke ngubize ngegama. Naye umholi wakhona kwathi kusemnandi ukuthuka ubaba uNxamalala, wathi ubaba uNxamalala waphuma angazi no 50 billion, waphuma nawo ngeprivate jet ewusale emansionini yakhe eseDubai. Mina ngithi ngicela ukunibuza abantu bakithi, iprivate jet ingawuthwala u50 billion wamarandi? Hayi bakwethu, kade kudlalwa ngathi la, asivukeni manje. Ipolitiki yabo sekwamanga nje kuphela, bagitaza belungu, ngeke besenze lutho. Kwaza Mkhonto.